uMalema wake wakonfirma ukuthi uZuma uyena owamqala phansi wamfundisa ipolitiki kwaze kwafinyelela esigabeni akuso namhlanje. uMalema wake wakonfirma ukuthi ipolitiki uyifundiswa uJacob Zuma umsholozi. Wakuphinda futhi lokho wakuphinda wakuconfirma nangesikhathi ekade enkandla. Niyakhumbula isikhathi setiye likazwelonke leli ekwakuthiwa uMalema uyoliphuza enkandla, waphinde waconfirma futhi nalapho uMalema ukuthi ngempela umsholozi basuka kude naye. Umsholozi uyena obeyilecture kaMalema kwezepolitiki kuze kube ilesi sikhathi la khona uMalema ehambile waye esikoleni wayoyifundela ipolitiki. Kodwa nje practically nama basics nesiqalo kanye nobuhlakani bakwa politics ongeke uzubufunde esikoleni konke wakufundiswa umsholozi kwakuconfirm uMalema. uMalema uyena owaqala icampaign eyayithi Zuma must fall. Eyisusela eParliament la babehlangana khona noZuma. uMalema emphoxe uZuma, uMalema amthuke uZuma, ambize ngazo zonke inhlamba. uMalema alithethise ikhehle lidala, alimemeze isinomi kanjani, alichaphe ngenhlamba njengenja phakathi eParliament. uZuma ekwi most respectable position president wezwe. uMalema amthuke umsholozi, amemeze kanye nezinye izingane ezincane ezingaphansi ngisho kweingane kaMsholozi. uMalema aphushe lezo ngane ukuthi makumenyezwe indoda endala nange age nakweze politiki nasemqondweni. Kuthiwa izingane ezincane ezisabhodlubisi ayimemeze indoda endala, zichaphe ngenhlamba, zibize ngamagama, zingayihloniphi, zingayirespect phakathi eParliament phambi kwama millions and millions abantu ababebuka iParliament ngaleso sikhathi umsholozi president. Khumbulo ukuthi esikhathini sokuthi umsholozi angene esihlalweni sobu president ilapho la iANC yathola khona amandla. iANC yabuyela emandleni, kwakhuphuka izibalo zeANC ngenxa kaMsholozi ezayikade zehlile izibalo esikhathini sika baba uThabo Mbeki. Yathi uma sekumele ngene umsholozi esitulweni zakhuphuka izibalo zeANC. iANC yazuza amandla, yagain amandla. iANC yathandwa umhlaba wonke ngisho ko overseas, ngisho iAfrica yonke iANC yathandwa. Kwaba iyona eyisibuko sekwezepolitiki emhlabeni ngaleso sikhathi sika Msholozi. Umsholozi wayibuyisela kule yanto kaMandela iANC. Kodwa umfana omncane nezingane zakhe ikhothamdidi zakhe lezi ezibizwa ngeEFF no Floyd Shivambu babemchapha ngenhlamba umsholozi, bemmemeza isinomi kanjani, bemmemezisa okwenja. Wathi jika lapho uMalema wahamba waya Stellenbosch wayosayina idili nezitha zomuntu omnyama. Wasayina idili against umsholozi, wazibophezela ukuthi uzoyiqala futhi ayifeze icampaign yeZuma must fall. Nangempela wathi mayibuya eStellenbosch uMalema eseyisayinile idili, wabuya lapho uMalema washintsha izikipa zeEFF ngemumva zabhalwa icampaign eyayithi Zuma must fall. La khona kwabonakala abelungu abebemphelezela uMalema, bemxhasa, bemsiza kule campaign yeZuma must fall. Kwabonakala abelungu for the first time begcwala italadi bestrike bethi Zuma must fall. Umhlaba wonke uMalema waphumelela ukufezekisa itulo lakhe kanye namabosses akhe leZuma must fall. Nangempela wafoswa uZuma ukuthi ehle esikhundleni, waphuma uZuma esikhundleni sobu president.
akagcinanga lapho umalema wamlandela uZuma noma engeseyena upresident. Siyakhumbula thina umalema esho phambi kwethu sonke sibhekile ama TV ethu siwabhekile ethi Zuma deserves to rot in jail. Ekhuluma ngekhehla elalina more than 80 years old. Wathi umalema, that old man, that most respectable man in Africa ngaleso sikhathi, wathi umalema, that man must rot in jail. Nangempela icampaign kaMalema yokuqeda nyango Zuma eyayimkhombe ejele uZuma engenze lutho umsholozi, kuthiwa wenze lokhu ngempela mawusubheka nawe sewuhlanganisa sewu-investigator wathola ukuthi ngempela uZuma wayengenze lutho, kodwa icampaign yepropaganda yabelungu bethumela umalema yafezeka uZuma waboshwa. Kwathi uZuma ulanda amaGupta, kushiwa amaGupta alandwa uMandela, kwathi walandwa uZuma. AmaGupta ayekade sebenza noThabo Mbeki, kwathiwa hayi alandwa uMsholozi. Nangempela ngo-2021 ngoJuly waboshwa uMsholozi. Lafezeka icebo likaMalema kanye namabossi zakhe aseStellenbosch, waboshwa uMsholozi. Ubufakazi baloko ungawabheka amavidiyo sakhona. Azikho ikipe ezibovu ezake zaphuma zagcwala izitrati zathi free Zuma, free Zuma, free Zuma, zathi uZuma akaphume ejele. Azikho. Impi yokuphuma kaMsholozi ejele sayilwa sodwa sumphakathi wase South Africa ngaphandle kwe-EFF. Wabonakala lapho ngoba ebona sekonakele selichithekile igule elinamasi. Wabonakala esezama ukwenza damage control be-pretendency esethi ku-wrong njena ukuthi uMsholozi at his age ayejele esho lo masimba lawo epretender enze ngathi uzwelana noMsholozi, kanti uyena obeyithuluzi elisetshenzisiwe ukuthi uMsholozi azayongena ejele ngoba uMalema wasayina idili yokuqeda nya ngento ethi Msholozi baba uJacob Zuma. Sekuthiwa manje asidabuke, kuthiwa manje hayi kuliwa nabantu abamnyama. This is not about EFF, this is not about uMalema, njobe lahlwa amacala nje. Sekuthiwa manje siyamenywa ukuthi umuntu omnyama hlangana. Kuphi lokho kumenywa ngesikhathi uZuma eboshwa? Engenze lutho, engathethe icala. Buku uMalema uthethe icala, wawasebenzisa wawa-exercise wonke ama-rights akhe. Kuphi lokho esikhathini kuboshwa uMsholozi akazange athethiswe icala, uMsholozi akazange avele phambi kwematshi, uMsholozi akazange afundelwe ama-rights akhe, uMsholozi akaze awa-exercise ama-rights akhe, akanikwanga ithuba, kodwa wangena phakathi ejele. La uMalema wayesho khona wathi he must rot in jail. Nangempela uZuma wangena ejele. South Africa loyo thina labo esaphuma sathi aliphuma ikhehle ejele. Thina siyamkhumbula uMalema siyamkhumbula thina uMalema ethi uMsholozi is his enemy number 1. Siyawakhumbula thina lawo mazwi. Washo nje recently wathi isitha sakhe number 1 uMsholozi. Kusho uMalema ehamba lona leli icala elimlahlile. Ehamba lona leli icala manje. Ehamba leli icala elimlahlile wathi isitha sakhe sokuqala uMsholozi kanye neMK. Sekumele manje thina shaye ngathi uMalema akaza kusho lokho. Sekumele manje kuthiwe sabantu abamnyama hayi kuliwa nomuntu omnyama. Lo muntu ubiza abantu abamnyama ngo-enemy number 1 wakhe mos. We as black South African uMalema wadeclare thina njengama-enemy number 1 akhe. Wapheza ama-illegal foreigners ukuthi mawaflade into South Africa. Yo! Yena sidakelwa nina. Hayi ingadakelwana uMalema kahambe inkosi yami ayoboshwa. Siyabonga nje.
male